yayingekho enye indlela ewukuthi ngingakwazi ukudlula. Ngadlula-ke ngenkani. Wadlula ngenkani. Yes, Cha, uyabusa bo wena. Wadlula ngenkani. ngenkani yami. Ya ngangidinwa nawe ukukhuluma owukuthi ngiyadlula ngiyaphazamiseka ngoba iyona ndlela le. Angikubizanga udlula, ngakubiza sekudlulile. Ngakubiza sekudlulile, akubizanga udlula. Uzungitshela ukuthi uyadlula uyaphazamiseka. Uphazamisekaphi? Mina umuntu ophazamisekayo la. Hayi wena. Uzungikhulumela ushidi wena. Hayi nawe ngathi ngikhulumela ushidi manje Hayibo, la. asihlanya kanti. Uma ngabe kodwa wena ufuna ukwenza into zakho lapha kini uyajomba. Uhlulwa yini ukuthi ucela ukugandaganda noma ucele ini uvule lapha ngemuva la ujomba khona ufake iy'ngane zakho noma wakho lo washona. Usufuna ukungenza ngathi manje ngumuntu ongenanembeza ngizolanda nokushonelwa kwakho. Usungicasula wena. Hayi ngathi manje usukhuluma kambi-ke manje. Ngikhuluma kambi ngoba uyanginyanyisa. Ngeke uyanginyanyisa Ngoba vele. nawe manje Uzongitshela ukuthi wena ayikho indlela ngoba uqamba manje amanga. nawe manje uyanginyanyisa kwaye wena Hayi, ngoba manje usungisanganela. ngisukumela ngivele ngikushaye ngenkulu impama. Woza ungishaya Manje. ungangidingi mina. Woza. No, but awunayo i-right yokushaya umuntu wesifazane. Uyisifebe vele. Angimazi. Wena ngizokushaya wena ucabanga ukuthi mina ngidla ingqokoza nawe. Angazi ukuthi- Ucabanga ukuthi ngidla nawe ingqokoza. Angazi ukuthi ngempela Ucabanga ukuthi ingqokoza ngidla nawe na. ulala nami. Angazi ukuthi ulala nami. Angimazi ngempela. Yebo bafethu. Yindaba bhuti nawe lo belungibamba yini? Angazi ngempela. Uyibona i-right na lento yokusedlule nezidumbu lapha ekhaya. Uyibona i-right na. Sisi, Kwenze njani? Lo belungibamba. awuhlale phansi. Awuhlale phansi sikhulume. Khulume noba wena. Khulume noba. Hlala phansi. Khuluma noba, khulumani. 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 Ukuthi ngisazoqhubeka nalento le. Ngoba manje uloku ngiye ngikubone futhi wena ukuthi khona abantu abayeke bafike lapha besilisa othandana. Ufuna ukufika nawe. Hayi ngeke ngikwazi ukufika. Vele ngeke ukwazi qualify. Ngeke ngikwazi ukufika. Ngeke ukwazi vele. Hayi angikwazi ukuthandana nefebe. Cha ngeke ngimbone ngibonga. Ungibone ngenzani? Ungibonaphi? Ungibonaphi? Usuke ungibonaphi? Ngeke ngikubone. Ongeka nawe. Manzama ahlisa umoya siswami. Uyangidina la. Ahlisa umoya. Uyangidina But muzi uthi akehlisa umoya wena mombiza ngesifebe uyamthuka. Noma ahambe e-police station ufuna i-protection order. Ya nakhona futhi angayenza loo nto le. Kabili ukuthi angaya e-police station awufuna yona loo nto le i-profit on order le. Babu. Ngoba manje inkinga nginamalimi manje angikwazi ukukhuluma. Hayi ngiyakuzwa Pholoba Ukwazi ngiyakuzwa. ukukhuluma namalimi uthuka abantu uyakwazi ukubathi uyakwazi ukukhuluma uthuka. Awukwazi ukukhuluma kumele ukhulume into ezisile. Umuthuka la Ngithuka abantu. Uthi mina Vele wamasimba vele udoti. awusenawo amalimi. Udoti wena. Feba kabi. Ayivesane nje izilimi zetsheni. Ya, ayivele ilimi zetsheni kodwa mangiva kuyobe kuyena kodwa. Wena nje uthi azilime zitshini. Ya, vele ayilimi zetsheni. Bonakala ukuthi uba uzofa ubani Jwayela abantu kabi wena. ubani Jwayela wena. ozophila ubani ozofa. Ngibingelele mphakathi South Africa. Kusawuyena ubonga lo. Ubonga wena bafowethu. Ubonga wesibani media. Ngizoqala bafethu ngokuxolisa. Kunabafethu abasibhalelayo abakude. Abasuke bedinga usizo for wisibani media bebona sisiza abanye. Bafethu asikakwazi ukuphumela ngaphandle kwe-KZN, not kwe-KZN mhlambe ngaphandle kwethiko. Ngoba khona la sidika kade ngifonela omunye wase Newcastle naye efuna usizo. Asikakwazi ukuphumela ngaphandle kwethiko. Asikabi nawo amandla ukuthi sikwazi ukuthi singaphumela ngaphandle. Kodwa ngiyabonga ababukeli bethu abalandeli bethu ukuthi lokho enikwenzani kwenza ngoba nakho nabalandeli bethu kushuthi suke nibona ukuthi sisizile abanye nawe singakwazi ukukusiza inkingeni yakho obhekene nayo. So kunabanye
abasegoli abake bangifonela baney'nkinga. So kunomunye ubhuti engilokhu ngimncenga wasegoli o-transport iy'mpahla, but sengizozama ukuthi-ke manje ngenze ngendlela ekufanele ngenze ngayo. Okwamanje bengisamcela ukuthi akabuyise ikhabethe lamama, wabulala ikhabethe lamama. So wafa ayolilungisa, akasafuni ukulilungisa lokhu ethi hhayi ngesonto elizayo. So kuzogcina sekuphoqa ukuthi ngigcine sengenza lento ade ngingafuni ukuyenza. Bafowethu mina ngithanda ukucilela phansi isithunzi somuntu omnyama, ngiqale ngikuncenge ukuthi ngicela wenze u-1 no-2. So uma ungathanda ukwenza lento engisuke ngiyicela, so kuzobe sekuphoqa ukuthi ngenze ngendlela ekufanele senze ngayo. Gcina sekulimala umsebenzi wakho lento engafanele. Owakithi ngimnyama umnyama, so hayi kuzofana sibukelane phansi noma silimazane, ngilimaze isinkwa wena usisebenzisayo. Uzobe usudlani bese ngithatha isinkwa sakho ngisilahle. So bafethu ahloniphaneni, amaphutha ayenzeka. Uma kuthi khona iphutha olenzile watsheleka imali yomuntu angayibuyisa, zama ngendlela ozoyibuyisa ngayo, not ukuthi uma usuyabaleka or wenza ukudelela. Angikho-ke lapho kwanamhlanje bafowethu, bengisadlulisa lokho nje, angikho lapho kwanamhlanje. Ngizophinda futhi ngibingelele, sibhalele usisi la uMbali uManzama. So uManzama unestori eze naso bafowethu esingamphethe kahle. So nami ngithe mengisifunda ingabona ukuthi kubuhlungu. Kubuhlungu uma usele wedwa ekhaya abantu bekuxhaphaza besebenzisa nawe ukuthi uyingane. Ayikho into esingayikhuluma nawe, singakhuluma nobaba wakho. Ungakhuluma nobaba wakhe ekuphi esesele yedwa ekhaya. Siswami njani? Ngiyaphila njani? Ngikhona mama. Uyena ubonga lo kade umbhalele. Ngixolisa ukuthi ngithatha isikhathi eside mama ukuthi kanti le nto usibhalele last year. So ngokuba busy ke nasi sagcina sasheshe savala, saphuza futhi ukuqala ukusebenza. So ngixolise lapho mama. Ngizocela ubingelela ababukeli emakhaya. Usuzichaza ukuthi ubani, uMbali wakanzama. Inkinga yakhe ikuphi? Mase siyaqala siyaqhubeka sibonde sokwenza kanjani mama. Alright, ngiyabonga. Ngiyabingelela umbukela ekhaya, igama lami nguMbali Sibongo Ngwakanzama. Ngibhalele la kwiSibani Media ngoba nginenkinga. Njengoba sihlala la endaweni yaseMlazi, indawo eyilokishi, khona uthola ukuthi kunendlela enqamula egcekeni. So manje inkinga yami isekutheni mangabe kunendlela enqamula egcekeni, kuye kwaze kwadlulela, nginenkinga nabantu mebedlula. But into esiyenzeka manje umakhelwane wami angisho kabi, kodwa uyashonelwa. Ekushoneleni kwakhe u-end up esedlula namabhokisi la egcekeni. Ngike ngakhuluma naye, ngazama uku-addressa lento kahle ukuthi ngiyacela bandla kwisini yokuqala ukuthi angayenzi lento la. Akazame ezinye iy'ndlela mangabe ukuthi ushonelwe ngisuke ngizwelana naye, but eyokuthi adlule egcekeni nesidumbu angiyithandisisi, angizwa kahle. Kwangathi uyezwa, yaphinda yenzeka lento, waphinde wavelelwa isimo sokuthi uyashonelwa. Ngithe ngibona babedlula nesidumbu futhi egcekeni. Manje angisazi ngenze njani ngoba ngiyazama ukukhuluma naye, akangizwa uma ngikhuluma ngedwa. Mhlawumbe ngibona ukuthi kungcono uma ngibhalela abanye abantu, sihlaliswe phansi naye sikhulume, mhlawumbe kuzoba ngcono. Wena mama usenabazali? Ngihlala ngedwa la ekhaya mina. Ney'ngane Akekho zakho? omunye umuntu, ngihlala ngedwa ney'ngane zami ey'mbili, akekho omunye umuntu. Abazali bashona? Uma wahamba usebenzele eGoli akabuyi, so ithina siyaye siye kombheka ngenxa yesimo naye sakhe ne-personal issues ala ekhaya. Ubaba washona kudala. Yeah. Ish. Uthi umakhelwane uyashonelwa, kusho ukuthi ayinto eyenzeka nje, Into engenzekanga kanye. into eyenzeka iphindelela. Yeah. Benze okokuqala wakhuluma nabo noma mhlawumbe kwenzeka wathi lokuqala mhlawumbe wakhuluma usukhuluma okwesibili. Kwenzeka okokuqala kushona ingane khona. Ngakhuluma naye umakhelwane emveni kwesimo, wasilinde isimo sadlula ngoba ngingafuni kube ngathi ngiza nedrama ngizwelani naye. Usilinde isimo sadlula, ngadlulisa 3 months isimo sidlulile. Ngaya kuyena ngamtshela ukuthi umakhelwane wami kukanje, entweni ekuvelelile ngiyazwelana nawe, but ukuthi udlule nesidumbu la ekhaya angithandi. Wathi naye njengomuntu ongathathi iy'nqumo, kukhona abantu abadala naye abangaphezu kwakhe, ayikho naye into awangayenza. So ucela ukuthi abaqoqe sikhulume le ndaba bekhona. Bengilo ngithule ngithi uzobaqoqa kwaze kwafika isimo sokuthi kuphinda kwenzeka umshophi futhi. Uma uphinda wenzeka same thing, dlula nesidumbu la egcekeni.
manje angithandi ukuthi ngiye kuyena ngoba ngiyabona ukuthi akayithathi serious le ndaba, ingakho ngikhetha ukubhalela isibani media. Ya ingakho mama ngiqale ngibuza ukuthi sokwakhuluma yini nabo Yebo, ngoba manje yebo sengike ngakhuluma. ukuvale ngilephunje size kwisibani media nami ngibuye ngakuthandisisi kahle ngcono umuntu uqala ukhulume naye mawukuthi usuhlulekile ayisekho enye indlela ongenza ngayo usungasibhalela kwisibani media ukuthi hayi u1 no2 kanje. Hhayi ngikhulumile naye and ekukhulumeni kwami naye ngangingahambi ngedwa, ngacela umama wala kamakhelwane ukuze mhlawumbe ezongizwisisa kahle bona ukuthi ngihamba nomuntu omdala. Ngacela umama wala kamakhelwane sahamba sayokhuluma naye. Into eyasivimba sesingayiqedi indaba iyona lokuthi wathi usafuna ukuqoqa umndeni wakhe naye. Ima-ke sisi wami mothi abangadlula egcekeni mhlambe ikhona enye indlela abangaphuma kuyona bagcine befika le beyakhona ekhaya. Uma ngabe ukuthi bayimisele ngokuyivula indlela yokuthi benze kanjalo ikhona, ingenzeka. Bona shuthi babona ukuthi ngoba kuyadlulwa la everyday, babona ukuthi nabo noma kwenzekeni kumele badlule la. Bona fava baqale bavula indlela mawukuthi bayalento. Yebo, bangayivula indlela. Uma beyimisele bangayivula indlela. Kodwa ayishuthi ngokungacabangi noma ngokudelelana bona bakhetha ukuthi badlule la. Angazi nixabane nabo. Asikazi sixabane nabo si-right, ingakho ngakhetha ukuthi mebeshonele ngingayi same time kubona ngoba ngiqhuba ukuphilisana ngendlela esiphilisana ngayo. Iyodwa nje into abayilahla ngayo ukuthi mebeshonele badlula nesidumbu la. Bashonela badlula nesidumbu la. Angiyithandi leyo nto. Yo, hayi ngiyakuzwa sisi wami. Sizamile ukumthola ubhuti wakhona. Ingazi noma mhlambe uyena omdala noma kanjani kodwa khona esimtholile uthe ubhuti wakhona. So ngizocela ukuthi ubhuti angilandele yena. Ngisizweni ukuthi yini edala ukuthi angakuhloniphi enze lesenzayo. Hayi ngiyabonga. Okay, ngiyabonga. Ngicela usilandele ubhuti lo bafu ukuze sikwazi ukuthi sizwe nakuyena uthini. Sibonge babukeli, usafikile ubhuti. Ubhuti uthe usandile uMapholo obisibongo uNgcobo. Bhuti wami unjani? Ngiyaphela bhuti. Ngikhona bhuti wami. Ngizoqala ngokuxolisa bhuti ukuthi sikubize la kamera. Igama ngubonga mina ngakaMkhize mfuthu Sibongo. Ngingaphansi kwesibani media. Sibhalele usisi wami wathi unenkinga so kodwa inkinga yasisi uyena ozokuchazela ngoba mhlawumbe ngisuke ngiphambanise ngisha ngakushongo so kumnaka uright uma uzwa ngayo usisi inkinga ukuthi ikuphi mhlawumbe ngabingelela ababukeli emakhaya ukuthi naye uyathanda ukubingelela futhi ungathandi i-right yakho nawe. Sanibonani balaleli emakhaya. Mina uSandile Ngcobo. Siyabonga bhuti. Manzama. Ngisacela ukhulume nobhuti umtshele njalo indlela ungitshela ngayo. Njalo sixoxa nje. Hayi angazi noma mhlawumbe ngiqale phansi ngichaze ngoba njengoba nitholele nobhuti uyena impela la ngikhuluma naye ngalolu daba uyalazi lonke nje. Lolu daba lokuthi angithandi nginqanyule la ekhaya nesidumbu. Anginankinga uma ninqamula nina but mase ninqamula nesidumbu angikuthandi lokho. So ngibhalela isibani media ngoba ngakukhuluma nawe ungitshela ukuthi uzongiqoqela abantu abadala bakini okwazi uzokwenze lokho. Ngangihamba nomama la kamakhelwane kaMkhize. Uyakhumbula uyakwazi lokho. Wathi uzoqoqa abantu abadala. Into wayenze yangicasula wadlula la udakiwe wena wangithuka. Wathi kukhulumela udodi mina uthi nina ndlulephi. So angisiboni isidingo bhuti ungadina sokuthi ngiqale phansi ngichaze le ndaba uyayazi umsuka wayo. Sisi wami ngaphambi kaPaulus ulibhuti. Khona lo uthe khona nani wawucela umakhelwane naya kubo. Wafike nakhulumisana naye wathi sazoqoqa umndeni. Wabuya wazoletha i-feedback ukuthi baxoxisane bagcinaphi nomndeni. Ayikho i-feedback highlight njengoba ngisho nje kunokuthi alethe i-feedback wadlula la edakiwe lo bhuti lo. Wathi naye ngikhulumela umsangano iyona nto ayenzayo leyo yona feedback yakhe eshuthi leyo. Wathi naye ngikhulumela umsangano umndeni wakho phezulu kabi ukuthi ungahlanganela umsangano lo ngokukhulumayo ngithi abadlulephi. Sandile. Yebo. Ngiyamuzwa usisi uthini? Ya ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa. Kodwa-ke lento ayikhulumayo sisi ayikho yona ngoba ngangikade ngishonele okokuqala ngishonelwe ingane yami encane
ngadlula laphaya ngakubo egcekeni, kodwa yize noma ingekho indlela lapha, kodwa ngakwazi ukuthi ngidlule ngesimo sabazali nami abangiphethe nami ngadlula ngenkani yami ngoba ngangibone sona i-space sokudlula ukuthi ngakwazi ukudlula la nayo ingane yami nebhokisi ngakwazi-ke ukudlula-ke. Sabe sesiyaxabana-ke naye usisi ukuthi ngidlula kanjani la nebhokisi nengane kube kushoniwe ekhaya, kube kungashoniwe kubo. Ngangibuza amanga yini uma ngisho njalo ngoba phela ngangibuza into ekufanele ngiyibuze ukuthi udlula kanjani la nebhokisi kube like angashoniwe. Ya nami iyona ndlela nami esipethini yami ukuthi kwakuyiyona ndlela ukuthi ngingakwazi ukudlula lapho ngoba yayingekho enye indlela ewukuthi ngingakwazi ukudlula. Ngadlula-ke ngenkani. Wadlula ngenkani. Yes, Cha uyabusa bo wena. Wadlula ngenkani. ngenkani yami. Yini uteleliswa Ngaphinda yini? futhi Uteleliswa yini? ngaphinda futhi ngabuyela kuwena sengikhulumile nabangiphethe abadala ukuthi ngihambe ngiyozithoba lapha kini, ngabuyela back ngihamba nabo la abadala. Ngithe uma ngibuyela kubona kini lapha siyohlala-ke phansi-ke manje sibonisane, kwawukuthi amazwi ethu aphezulu. Emake bafo singaze siye kude. Ibaphi abadala obuyela kubona ngoba usisi umini uthe uhlala nezingane zakhe eziwu2. Umuntu owayekhona engambona ubhuti nje owayesekhulile owathi angazi noma umalume wakhe noma ubhuti wakhe omdala yini. Ayisakhuluma-ke kwangathi iyedlula leyo nto leyo, sathelelana amanzi. Waphinda futhi isibili. Wawukhuluma nami noma ukhuluma nalowo bhuti wambona uthini? Uyazizwa wena uthi uthini? Ngangikhuluma nalowo bhuti nawe futhi wawukhona futhi. Uqabelana amanga. Uqabelana amanga ngikhona nini? Wena ukwazi uzubuyela mina into oyenza wadlula la wena udakiwe utshwala lobo ophuzayo ubushibhile. Wangitshela ukuthi ngiyasangana mina. Khulumela ushiti. Lento engangikukhulumela yona abantu bangini baphezulu kabi. Ngeke wena uzubaqoqele lento engangikutshela yona. Ngaphinda futhi ngashonelwa isibili, sengishonelwa-ke umuntu omdala. Ngaphinda futhi ngadlula lapha ngenkani yami-ke sengasabatshelanga la abadala, ngadlula ngathi ngiyadlula vele ngadlula ekuqaleni, ngizophinde ngidlule futhi. Ngadlula nalo ibhokisi ngoba vele kwasekuqaleni iyona ndlela engadlula kuyona leyo. Kona vele ukuphuza, ukudakwa vele ngangidakiwe leyo nto futhi ngakutshela yona ukuthi vele abantu basekhaya vele baphezulu vele ngakusho lokho. Oh. Wawukushiswa yini bafo? Lokho engangikusho bhuti ngangishiswa ukuthi ngase ngidiniwe, ngadinwa ekuqaleni ingako nje ngavesane Udinwa yini ngokuxabananga nawe ngoba phela ngeza kahle nawe ngihamba nomama uMkhize ngicela ukuthi uyeke lento oyenzayo. Yini eyayekudina lapho? Noma mhlawumbe wawudinwe angazi. Wawudinwa yini? Ya ngangidinwa nawe ukukhuluma ukuthi ngiyadlula ngiyaphazamiseka ngoba iyona ndlela le. Angikubizanga udlula, ngakubiza sekudlulile. Ngakubiza sekudlulile, akubizanga udlula. Uzungitshela ukuthi uyadlula uyaphazamiseka. Uphazamisekaphi? Mina umuntu ophazamisekayo la. Hayi wena. Uzungikhulumela ushidi wena. Hayi nawe ngathi ngikhulumela ushidi manje la. Hayibo, asihlanya kanti. Imake masandile. Usisi uthe ikhona indlela eningayenza ukuze nikwazi ukungena nesidumo kini. Nothi uthi sidlule ebaleni. Noma iqiniso nileyo. Hayi ayikho indlela esingakwazi Musu uqaba ngoba lamo dayo lapha kini uyajomba ungene.
mangabe ufuna ukwenza izinto zakho lapha kini engahlangene-ke nami lezo hlala uzenza lapha kini engahlangene nami nabe ngikhuluma indaba yendlela lo isebenzisa amudlula lapha ekhaya mangabe kodwa wena ufuna ukwenza izinto zakho lapha kini uyajomba uhlulwa yini ukuthi ucela ukugandaganda noma ucele ini uvule lapha ngemuva la ujomba khona ufake iy'ngane zakho noma wakho lo washona usufuna ukungenza engathi manje ngomuntu ongenanembeza ngizwelani nokushonelwa kwakho usungicasula wena. Hhayi ngathi manje usukhuluma kambi-ke manje. Ngikhuluma kambi ngoba uyangiyanyisa uyanginyanyisa Ngoba nawe manje uzongitshela ukuthi wena ayikho indlela ngoba manje nawe manje uyanginyanyisa kwayi wena ngoba manje ngizobe ngisukumela ngivele ngikushaye ngenkulu impama. woza ungishaya Manje. mina woza No, but awunayo i-right yokushaya umuntu wesifazane. hawu nangumuntu Akuvumelekile nje lokushaya umuntu wesifazane ngicela nawe uyawazi. Uzobopha nje izandla nenyawo sithi bhuti wami. Ya vele bhuti wami ngiyakwazi lokho kodwa nami sengenziwe ukudinwa ukuthi sengidiniwe. Yini ekudinayo bafu ngoba phela usisi uyasho ukuthi vulani indlela ngale ngasenhla kahle ukuthi ningadluli ebaleni but ningadluli nesidumbu. yabo nje bhuti wami nje ngilithe ngilethele isilima nje la isilima lesi vele nasekuqale bhuti nasekuqaleni ngakhuluma naye lo wangenzelwe bona ubulima lobu for sure nawe njengoba hleli nalo awumuzi ukuthi uthini ngoba uyasangana lo. Yimina lo osanganayo. Yilo semva kwakho awumbheke ukuthi uzombona yini ngapha ngikhuluma nawe usisanganisa manje. No sisi wami ngisacela umhloniphe noma wazi ukuthi mhlambe wenza izinto ezingekho right. Angikwazi ukuhlonipha umuntu ongangihloniphi bhuti. Lo sekokwesibili ngimcela ngamcela ngihamba nomama uMkhize ngiyamcela manje ngihamba nani yena ngikhulumela into engingayizwa nalokho uzoqamba manguthi ofica ubhuti la ekhaya wafica ubhuti ekhaya wawumficaphi ubhuti ngoba akho bhuti engihlala naye mina ngihlala ngedwa nezingane zami ezimbili imina omdala ekhaya kahle kahle uzongitshela ukuthi wafica ubhuti noma udakiwe uyaphambaniswa ngena kamakhelwane enza lokusangana ohlezi kwenza Sisi wami angena usisi wakho mina uyihloniphe bandla. Ngiyacela nje ukuthi uyihloniphe njengomuntu omdala. Ubone ukuthi nawe khona nawe la u-wrong khona. ngirong kephi mina Njengoba ngirongi kephi ukhuluma ukuthi ima mina ngirongi kephi mina mina lento le ngicela ukuthi ngicela uyeke udlule ekhaya neduma mina ngiyabheda ngadlula wena lamabhodlela akho abhiya nginankinga lokho sengakhetha ukuthi ngiphilisane nakho ungadlula namabhodlela akho abhiya kodwa ukuthi udlule nesidumbu uphinde hawu ngeke ngisho isilima esiqazamathe ngesivume leyo nto uzongitshela ukuthi ngihloniphe ukuthini ngenzeni ukuthi ukhulume kahle nomuntu wena njengoba omdala. uzongisakaza ngempama ukhuluma kahle nami lokho njengoba uzongisakaza ngempama ukhuluma kahle nami lokho Cha phela ukhuluma ubuhlaza phela. uzongisakaza ngempama fanele mina ngithule. ngithule mina Uzothula vele. ngeke ngikwenze lokho Uzothula vele. awungicele kuqala ukuthi ngithule Mapholo usisi nje wade ecelile ukuthi ucela uvule lapha phezulu ukuze nikwazi ukuthi ningene nesidumbu ngoba phela umshophu wenzeka noma yinini bhuti akasho ukuthi uvala indlela mhlambe yodlula nindlula khona benizambela nje wenzela ukuthi makwenzeka mhlambe lapha phezulu niyavula nivale nifake igate hayi kuzinto zisebenzisa zonke izinsuku indlela nizoyisebenzisa ilade nijwayelekile nivula vele so angazi wena ubona kanjani lapho. Mina bhuti ngisamile nje la ngime khona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuyenza lo nto leyo ukuthi ngavula indlela ngisazoqhubeka ngenze lento ngale ndlela le ebengikade ngenza uzoqhubeka wenza ngale ndlela owenza ngayo yiphi indlela owenza ngayo ukuthi udlule lapha ekhaya yini indlela ozoqhubeka nayo leyo ya iyona leyo ayahlanya wena Ngoba wona bhuti awumuzi usisi methi uvula indlela phezulu. yini inkinga yakho imali ongenayo yokuvula indlela noma ukwazi nje total ngoba phela uma uthi imali awunayo ngabe uyasho mhlawumbe sikulekelele siyakwazi vele umadakwane wendawo cha angiyifuni imali yenu yini inkinga laba mwahle Angiyifuni esidumbu inkinga. lapho wofana sokutshela kodwa ngithi namanje ngiyaphika ngaloko hayi ngize ngenze odlula loo yes nto leyo. odlula Bhuti wami usisi uthi wena ukhuluma amagama kuyena umthuku umbize ngomqwayizi umbize ngawo wonke amagama.
vele. Angimazi Wena ngizokushaya wena ucabanga ukuthi mina ngidla ingqokoza nawe Angazi ngiyakubona. ukuthi- Ucabanga ukuthi ngidla nawe ingqokoza. angazi ukuthi ngempela Ucabanga ukuthi ukuthi ingqokoza ngidla nawe na. ulala nami yini. Angazi ukuthi ulala nami yini. Angimazi ngempela. Bo bafethu. Yindaba bhuti nawe lo belungibamba yini? Angazi ngempela. Uyibona i-right na lento yokusedlule nedumbu lapha ekhaya? Uyibona i-right na. Sisi, Kwenze njani? Lo belungibamba. awuhlale phansi. Awuhlale phansi sikhulume. Khulume noba wena. Khulume noba. Hlala phansi. Khuluma noba, khulumani. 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 Ukuthi ngisazoqhubeka nalento le. Ngoba manje uloku ngeke ngikubone futhi wena ukuthi khona abantu abayeke bafike lapha besilisa othandana. Ufuna ukufika nawe. Hayi ngeke ngikwazi ukufika. Impela ngeke ukwazi qualify. Ngeke ngikwazi ukufika. Ngeke ukwazi vele. Hayi angikwazi ukuthandana nefam. Ngiyalala nabantu bonke. Ngeke ngikwazi. Imina lo. Uqonda ukuthini uma uthulana nabantu bonke bhuti? Cha ngeke ngimbone ngibonga. Ungibone ngenzani? Ungibonaphi? Ungibonaphi? Usuke ungibonaphi? Ngeke ngikubone. Ongeka nawe. Manzama hlisa umoya siswami. Ngidina la. Hlisa umoya. Uyangidina Bhuti muze uthi akehlisa umoya yabona uma umbiza ngesifebe uyamthuka. Ngothi ukumonela nabantu bonke baphi lawo bantu. Ukalale nawe. Noma ubona umuntu engene wesilisa usuke ngene endlini wena ufuna ukubamba ilight ubakhanyisela. Akekho umuntu ongena lapha ekhaya, akekho. Ngaphandle kwakho nalabangani bakhe endlula lapha enqamulayo. Akekho. Akekho. Musu ukuthi abekho bekhona. Hayi akuyona-ke i-topic futhi leyo. Ukuthi bakhona noma mina ngithi abekho laba ukuthi bakhona kufunwa lokho. Into ebengizokutshela yona la ukuthi musu ukudlula nalabantu bakini abafile lapha ekhaya. Musu ukudlula nabo angifuni. Uyabona nje lo ikhulumayo ayihlangani nawe. Ayihlangani nami ayingifundi le. Yonke engisho lethi musu ukudlula nabantu bakini abafile lapha ekhaya. Yilokho engikushoyo. Hayi ngiyakuzwa kodwa ke mina ngisazodaza inkani ngoba ngisazodlula lapha. Mina khona indlela engizoyivula ngithi ngizoyivulela ukuthi ngizohamba nedumbi zasekhaya ngoba iyona ndlela leyo nami engayifica ikhona. Kudlula wonke umuntu. Kufe wena. Yabo mhla kwadlula wena-ke mhlawumbe ila ngoxola khona ngidlule wena ngoba ngazi ukuthi ukugcina ufe ngoba isilima vele. Ayikho into Kulungile-ke. amabhodlela la uhlala udlula nawo. Kulungile-ke sisi. Noma ngafa bona ukufa kwami ngeke uzuthole lutho. Hayi ngatholani vele kuwena mina. Sithatheni. Pholoba. Bhuti wami ukhombisa ukuba indoda ngendlela owenza ngayo nokhuluma ngayo. Ubona nami ngihleli phansi ngingasukuma usisime sukuma nawe indlela okhuluma ngayo. Awukhombisa ukuhlonipha umuntu wesifazane. Akazalwe nawe usisi. Ngalapho uyangiphazamisa nawe. Into edala isazalwe nawe wena awukhulumi kahle naye. Uze kahle usisi uyacela nothi uyakuphoqa uyacela. Nawe ngeke uzuthanda ukuthi kuzodlula umuntu wakangcobo, umuntu wakandlovu noma kamkhize lapha kini baleni nesidumbu engesona sakangcobo. Mebuya lo muntu ezokupokela lana uthini wena? Uzokwenza njani? Fa umsuse kanjani lo muntu egcekeni lakini? Phela lo muntu loyo ukubonga mhlambe ngingayenza iplan ukuthi mhlambe ngiye kumuntu angibonise mhlawumbe Ubani ofanele aye kumuntu mina noma wena phela kufanele uhambe mina kumuntu. nginganto wadlula nedumbu la. Uma wakho washona ethakatha nje wena uzodlula naye la ekhaya. Uzosifakela amabhadi. Ayizwakale leyo nto bengingafuni izigcine sekufika lapho bhuti. Yabona manje. Ethakatha wena. Lo magama wamnandi. Ubotho nje nawe ngoba wawuthakatha naye. Awamnandi kodwa wena ugcina ukuthi sizophuma lamagama aphuma. uNkulunkulu ave ehlaniphile shame. Ngoba nale ngane yakhe yashona. Eyibona vele ukuthi ubanje ongaphila nobaba onjengawe. Ubaba wena maweyibuka. uNkulunkulu uhlaniphile. Ayikho into othonqo yona. Abhlungu lamagama lawa asho sisi ukuthi uma wami uyathakatha.
Awukwazi lokho. Kubuhlungu ukuthi yini ebuhlungu? Yini ebuhlungu ukuthi anisathakathi naye noma kubuhlungu ukuthi shuthi nami ngiyathakaza shuthi wawuthakatha naye phela wena owawuthakatha naye. Eyi abuhlungu bhuti wami abuhlungu kodwa manje nawe wenza into easy benzima. Usithelela ngokuthakatha la. La magama awakhiphayo awakakhiphi ngoba ithanda wakhiphisa ukudina. Ukudina okudatha akazagcina esekhuluma kanje. Ngoba phela uyakucela. Mhlawumbe efuna ngimcele ngebhodlela bezozwa. Bekunganjani lokho? Bhuti ngempela simisa kanjani? Simisa kanjani ngempela kulento? Ngoba manje ngizongitshela into engekho ukuthi bowuzohamba kumuntu ozokubonisa ukuthi uzomisa kanjani. Yindleko zabalezo. Ngento eyenziwe ngamabomu. Beyingakhona indlela ukuthi ingenzeki lento bese ngayivimba ukuthi ingenzeki. Usisi uyazi uhlala ehlane ngane zakhe. Manje sekufanele yena wenza udlwana nezidumbu zakini la ibaleni. Sekufanele yena ahamba kubantu ke manje abazokwazi bamsize le moya labantu ukuthi ihlale egcekeni. Bakwazi ukumsusa le moya labantu. Njobe inyanga sesibiza kangaka nje manje. Ya mina nginamsebenzi nalonto le yena akenzi ngale ndlela le ukuthi enze ngayo mina angihlangene nalonto le. Angihlangene nalonto le. Awuhlangene kanjani bhuti ngoba phela isidumbu sokwesakini. Hayi zikhona Odlwana nasegcekeni. Awuhlangene naso kanjani bhuti wami? Kodwa lesinje ngesiqala she. Angihlangene nayo lonto leyo ukuthi usisi manga bekhuluma kanje. Mina nje angihlangene nalonto le. Uyena okufanele ayilungiselene lonto leyo. Asusa imphefumulo yakini lapha egcekeni lakubo. Ya enze njalo uma engabe ithanda. Ngoba phela mina ngimthathile mina lo wasekhaya ngamtshela ukuthi ngiyadlula la. Ngafika naye ekhaya wafika angimshiyanga endleleni. No mfowethu umuntu omnyama kuyenzeka ngeyinkinga mhlambe enibhekene nazo. Agcine efika isala ngaphandle. Angangeni ngoba ngabe ngimshayile lo. Uyangidina. Kuyenzeka lokho. Yebo. So kumase kwenzeka ubani ozolungisa leyo nkinga. Bakube usisi lo ngasebenzi. Athatha imali yezingane labaphila ngayo. Aye enyangeni. Ngoba wona ngafuni ukuthi uwenze lento ayicelayo. Noma ahambe e-police station ufuna i-protection order. Ya nakhona futhi angayenza lonto le kabili ukuthi angaya e-police station awufuna yona lonto le i-profit on order le. Babu. Manje inkinga nginamalimi manje angikwazi ukukhuluma. Hayi ngiyakuzwa Pholo Ukwazi ngiyakuzwa. ukukhuluma namalimi uthuka abantu akwazi ukubathi uyakwazi ukukhuluma uthuka. Awukwazi ukukhuluma kumele ukhulume into ezisile. Umuthuka la Ngithuka abantu. Uthi mina Vele wamasimba vele awusenawo amalimi. Udodi wena. Feba kabi. Hayiwe ma. Sisi wami Hayi. angazi wena ubona kumele senze njani ngoba phela obhodi ngicela siyamcela nawe khona uyamuzwa. Hayi. Nalokho yakuthuka iyiphi indlela mhlawumbe esingenza ngayo lento ukuze igcine nawe usale uhappy. Hayi mina bhoti bandla sengibonile ayikho into ezolunga ngasikhuluma nalo bhoti ayikho into ezolunga. Ingakho ngishilo koqaleni ukuthi ngangizwe uthola omunye umuntu manje lo vele ayikho ngamazi la emlazi silima nje saziwayo sendawo. Manje vela ayikho into ezoya phambili naye. Ngifike la ngikhuluma kahle nathi angizwa manje ngikhuluma kanjani angithandi kodwa uyangiphusha lo ngoba asile kanti. Lento nje ayesikhulumayo kuyena iwumdlala akana mhlawumbe ujaha esportini njengamahlampe kodwa ngenzeka. Ayikho indlela mhlawumbe ukuthi angazi ayikho kodwa into esizoyikhuluma eyaphambili naye njengamanje. No into ebengicabanga mina sisi ngoba nami ngiyabona ukuthi ayikho into ephambili. Nalokho nje ugcina senithukana gcina sekukhipha ezinye izinto ezinkulu ezogcina senibophisana ngazo. Angazi mhlambe mingathi wase-police station mhlambe Hayi. siyofuna i-protection order ngicela mhlambe yona indlela esengakusiza leyo. Hayi ngesiye police station.
Akuhlale kanje. Umhlaba uyayilungisela oClever. Angeke nje ngize ngimoshe isikhathi sami nge-police station. No, nalokho phela sisi akusekho kuhle ngoba sokungumshawulela. Mengathiwa mhlambe khona okwenzakalayo kuyena. Sekuzobhekwa wena manje. Lungile angibhekwa. Angithi vele njengoba esho kanje ethi nakale indaba ngihambe ngiyoyilanda lo protection order akanamsebenzi yena. Ofithi vele ngizoyilanda i-protection order uzoqhubeka adlule egcekeni ngoba vele mina amaphoyisa ngizobe ngidlala ngawo mangithi mina ngicela ukuthi ngithathe i-protection order ngizobe ngithi akadlulephi ngoba vele kuyadlulwa abantu bonke bayadlula ngithi mina ngixabene naye sixabana manje bengaxabene naye kuyadlulwa vele indlela noma ingekho emthethweni kodwa indlela into ebengiyinqaba ukuthi mangabe eshonelwa akangadluli namabhokisi lapha ekhaya akavule ngemuva so akafuni uvula ngemuva akafuni ukugeza indawo akukho akufunayo kulungileke akaqhubeka adlule akaqhubeka adlule amagama akhisho sisi mina nokungisabisa kodwa mina ngokucabanga kwami sekuzodlula yena umndeni wakhe uzobudlulisa yena okugcina ngokubuka kwami kusuka manje angazi uthina amagama akho okugcina ngoba sengizolentosa sengicabanga ukuyivala ipage ngoba manje ngiyabona ukuthi isolution ayikho mhlambe kukhona ongeza nako mhlambe okungcono sibone simisa kanjani noma sishiye kule ngakunje Hayi ubang it's mina ayivesane nje izilime zetsheni ya ayivele imezetsheni kodwa mangiva kuyobe kuyena kodwa wena nje uthi azilime zitshini ya vele ayilime zetsheni bonakala ukuthi uba uzofa ubani jwayela abantu kabi wena ubani jwayela wena ozophila ubani ozofa babukile emakhaya ngicanithi niyabona nani ukuze kungagcine mhlawumbe sekukhona olimalayo la ngoba yabona ukuthi kwenzakalani but ngamsola usisi ngiphinde ngingamsoli futhi ucasukile ngendlela engibona ngayo senginqene nokuthi azibongele mhlawumbe umuntu usizakele noma usizakalanga ngoba manje ngiyabona ukuthi hayi isimo asekho right ngempela isimo bafowethu ubonga lokaMkhize okubhlungu ukuthi isolution isicile singayitholanga but angazi umisa kanjani sazobona nathi sidla amathambo engqondo sibona ukuthi somsiza kanjani usisi ngoba nobhoti uNgcobo ngala yambona ukuthi unenkani yakuba kaNgcobo nosisi ngala